Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ngingu-Isaac, ngusokhabasa Sibongo. Ngiyathanda ukuthi ngidlule nje emkhulekweni ngaphambi siqale le nkonzo yethu yanamhlanje. Baba wethu ongcwele, isenkosi sethu Jesu, ngiyathandaza ngokukholwa nangokulethemba icebo lakho ukuthi konke sizokwenza njengamanje makahamba wena phambili. Mawusiphe Nkosi amazwi esizowakhuluma ukuba asize, alaphe, Unkulunkulu abuyise Nkosi yokuthula imiphefumulo ehlaselekile nedukayo ngegama likaJesu. Baba wethu ongcwele, siyakucela ukuba uhlale kimi, Nkosi, ngakwimi uqobo nje bangikhuluma lamazwi kungakhulunywa yimi kodwa akhulunywe wena uqobo. Siyazi-ke Baba ukuthi kuwena konke kuhle kulungile. Ngegama likaJesu ophilayo nongcwele nothembekileyo, siphe Nkosi isinkwa sokuphila esiyizwi lakho ukuba lihlale phakathi kwethu ngoJesu inkosi kuze bephakathi. Amen. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Ngizocela ukuba singene ezwini lenkosi ngokwanamhlanje, siqalelele kulamazwi esizokhuluma ngawo. Ngiyathanda kakhulu ukuthi namhlanje sisangena kule nkonzo ukiphi isihloko lencwadi yami namhlanje ukuthi isihloko sayo sithi ukuzahlukanisela uNkulunkulu, ukuzahlukanisela uNkulunkulu, ukuzahlukanisela uNkulunkulu. Ngithanda ukuba singene-ke ezwini likaNkulunkulu ngaphandle kokuchitha isikhathi. Incwadi esizofunda namhlanje, incwadi uGenesis chapter 12, la siqala khona evesini nje lokuqala. Sizofunda nje amavesi ambalwa, uvesi 1 kuya kwelesithathu. Bese sijomba siya ku-5, uvesi 1, 2, 3, bese siyajomba siya ku-5. Noma siyifunde nje yonke. La ifundeka khona kanje bazalwane. Okay. Ukubizwa kuka-Abrahama. Abrahama engakabi u-Abrahama. Uvesi 1 uthi, uJehova wathi ku-Abrahama, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo, uye ezweni engiya kukukhombisa lona. Ngiyakukwenza isizwe esikhulu, ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu, wena ube isibusiso. Ngiyakubabusisa abakubusisayo, nokuqalekisayo ngiyakumqalekisa. Imindeni yonke yomhlaba iyakubusiswa kuwe. Wayesethi u-Abrahama, njengalokhu uJehova emtshelile uLothi, wahamba naye u-Abrahama. Wayeneminyaka engama-75 mhla ephuma eHarani. Abrahama wathatha uSarayi umkakhe noLothi indodana yomfowabo nempahla yonke ababeyibuthile nezingcezu ababezitholile eHarana, basuka ukuya ezweni laseKhanana. Bafika-ke ezweni laseKhanana. Amen. Ngiyathanda sibuye sidlulele kwenye incwadi kaNumeri, incwadi kaNumeri chapter 23 verse 1. No, chapter 23 verse 19. Uthi chapter 23 verse 19, uNkulunkulu akasiyo umuntu ukuba aqambe amanga, nendodana yomuntu ukuba azisole. Ushilo angayi kukwenza na?
khulumile angayi ukuphelelisa na. Amen. Sidlulele kuPsalms 23. Psalms 23 uthi uJehova ungumalusi omuhle. Jehova ungumalusi wami, angiyikweswela. Yangilalisa emadleni aluhlaza, uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga. Ngenxa yegama lakhe, noma ngihamba esigodini sethu lokufa, angesabi ngokuba wena nami. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Ulungise itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Coba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyacicima. Impela okuhle nomusa kuyangilandela. Imihla yonke yokuphila kwami ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Amen. Ake siqhubeke bazalwane, sibonge ukufunda kwezwi. Sesazolifunda, sesazoqhubeka sishumayele ngalo ngoJesu ophilayo kuze kube phakade. Amen. Kunezinto lapha engicela ukuthi ngizithinte ngaphambi basiqhubeke kakhulu. Into yokuqala engicela ukuba ngikhulume ngayo ile ethi uma u-Abrahama ekhishwa emndenini wakubo, waqala wakhishwa ezweni lakubo nasezihlotsheni nasendlini kayihlo, ukuthi wakhishwa emagcekeni straight lapho, wakhishwa ezweni, wakhishwa esihlobeni, wakhishwa isho endlini. Isho ukuthini leyo nto? Isho ukuthi uma lithi izwi likaNkulunkulu Abraham wayekhishwa, usho ukuthini? Usho ukuthi njalo umuntu uma ewomndeni waleyo mndeni lowo azalwa kuwona, kuba nezinto ekufanele abonakale ngazo ukuthi uphilonga kuwona. Ubonakala ngamasiko nemikhuba egcinwayo kuloyo mndeni, ukuthi impela usibanibani uwalo mndeni. Yakhumbula noJesu ngesikhathi ezalwa, lithi iBhayibheli wasokwa esemncane njengosiko labaJuda noma njengomkhuba wabo, ukuthi njalo uma kuzala umfana wayesokwa, khona umkhuba wakhona wawenziwa uma esemncane. So uma uzalwa esizweni esithile waziwa ngezinto zakhona ezigcinwayo ukuthi impela uyilolu hlobo lalesi sizwe. Uma uzalwa kaZulu waziwa ngokuthi ugcine amasiko athi ekhaya egcekeni ohlala kulona fanele kube khona abantu bakini bomndeni wakini ozalwa nawo, bayalandwa lapha emathuneni bafakwe egcekeni, kuthiwe fanele bakubheke la egcekeni because indlela yakhona okuphilwa ngayo. So lithi izwi kaNkulunkulu wakhishwa ngisho ezihlotsheni, kusho ukuthi ezihlobeni, uma izihlobo zinezinto ezizenzayo ngoba isihlobo khona usuke usafana nokuthi umndeni wakhona, fanele uhambe yakhona nawe ukuze ubonakala ukuthi useyisona isihlobo, sisadlelana nawe, sisabiza Nkosi yinye noma sisensiko yinye nawe. So ke lithi iBhayibheli uNkulunkulu uthi ke Abraham, phuma kuzo zonke lezi zinto. Uphume ngisho endlini kababa wakho. Uma bethiwa mhlawumbe endlini kababa wakho, ubaba wakho unezithixo zakhe ayisebenzisayo, uthi phuma kuleyo nto. Phuma kuleyo nto. In most cases kuyenzeka kube sengathi uma izwi kaNkulunkulu lithi phuma Abraham, wayengaphuma ngenyama, but izinto akade zenziwa kuba angaphumi kuzona. In most cases akushiya ukuphuma kwa physically, kwa flesh la, kodwa kushiya ukuphuma spiritually. Uma ephuma spiritually kwakubiza ukuthi if kukhona isiko elithile eligcinwayo elingavumelwe uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu odala izulu nomhlaba, kumele yena angangeni kulezo zinto
because ukuphuma kusho ukuthi angisahlanganyeli. Uma kuthiwa egcekeni ekhaya kwenziwa umcimbi othile athi yena mina angisazokudla, ngoba siyakhumbula ukuthi ubaba Abrahama kwakuyindoda eyayikhonze kakhulu yithixo. So ngesikhathi ethi uNkulunkulu akaphume kulezi yithixo nakule mkhuba uNkulunkulu ayibasebenzisa, wayeqonda ukuthi hayi ukuthi aphume ngoba ehlala phakathi kwazo, kodwa uthi akaphume kwi-spiritual realm, akaphume yena kwelika moya, aphume nanga physically, aphume out. So ukuphuma kaAbrahama kusho ukuthini? Kusho ukuthi ushintsha inkosi obuyikhonza, usukhonza enye inkosi. That is ukuphuma. Lento ifana nomuntu obekade enentombi akade nayo, sebethandanela iminyaka naye, kambe bona ukuthi azikho izinto ezenzekayo eziya phambili nempilo, abesethi kungcono ngiphume kuye. Okusho ukuthi uma ephuma fanele ashintshe ukucabanga kwakhe kuqala, ukuthi ngiyamkhipha ngisho umcabanga manje akusafanele ngimcabange. Kuphume ngisho ama-genes wakhe egazini lakhe, kuphume ngisho izinto abebeyihlanganyela bendawonye. That is ukuphuma. In these days into elimaza kakhulu ivangeli, abazalwane siphila bazalwane ivangeli elingahlukanisile. Lawo Abrahama wayenikeza ukwahlukanisa ivangeli, akahambe nevangeli elihlukanisile, ivangeli eliphumela ilobala. Ingakho ngithe isihloko sami ukuzahlukanisa, ukuzahlukanisela uNkulunkulu. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi asihambi nakho konke, kodwa sihamba sihlukanisiwe nezinye zezinto, sihamba sizithiba ezintweni zonke ukuze sikwazi ukuthi udumo lukaNkulunkulu libonakale, singabonakali njengabantu abatholakala kuzo zonke izinto, kodwa sihambe sisehlukanisile. Ngithi iBhayibheli kuthe ekuhambeni kwesikhathi wagcina eyenza lento Abraham, wathatha uLoti okuyindodana kamfowabo, lithi Abraham njengalokhu uJehova emtshelile. uLoti wahamba naye. Abraham wayeneminyaka engama-70. Wathatha uSarai umkakhe noLoti indodana yomfowabo, wathatha uLoti indodana yomfowabo wahamba nami. So okusho ukuthi i-problem esinayo in these days, asishumayeli ivangeli elihlukanisa izinto, but sishumayela ivangeli elididiyelayo. Ingakho kwesinye isikhathi njengamanje ivangeli libonakala li-crippled. Alenziwa yini? Lenziwa ukuthi abantu sijabulela ukuthi bagcwele ngaphakathi, sangababuza ukuthi bazahlukanisile yini, ngoba akufanele kuze kuphele ngisho 3 weeks umuntu engabuzwanga ukuthi njengoba sikhonza nawe uzimiseleni ukuzahlukanisela ukukhonza uNkulunkulu. Ngoba uma uzehlukanisa nezinto, kusho ukuthi usuke lapho uqala ukuba serious evangeli, ngoba ukwazi ukubuza ubumnandi bevangeli uma ungazehlukanisile. So ke lithi iBhayibheli Abrahama wazehlukanisela, wayesethatha labo bantu labo abambalwa wahamba nabo. Isho ukuthini lempilo yokuthi umuntu azahlukanise? Isho ukuthi uma ngingumzalwane angingakujabuleli nje ukuthi ngizolokhu ngizovela kanje kuma-video noma ngime phambi kwabazalwane ngikhulume amanga odwa ngize ngiqede, ngikhuluma izinto ekungazenzi. Yabona, akufanele ngitshele abantu ukuthi abakholwe mina ngingakholwa. Kanti ayiqale kimi, mina ngikholwe kuqala.
bese abantu bethola lokho kimina ukuthi njengoba ngithi ngiyakholwa nabo ke kubathola ukukholwa. Ngoba kulezi insuku kwanda umkhuba ukuthi abazalwane bangenelwe isitayela, angisazi ukuthi siqhamukaphi lesi sitayela sokuthi kulezi insuku umuntu amemeze kakhulu ebangumsindo kube ngathi khona into ayiphethe kanti akakholwa, uhamba nezinyanga futhi ebesindisiwe. That is why kulezi insuku lento yefashion yokuthi umuntu usindisiwe kumele siyiyeke ngoba ayikwenzi ukuthi ukholwe leyo nto, ubangela nje abantu umsindo lokuthi usindisiwe. Uma ungashongo ukuthi usindisiwe ayikho into ehlephukayo kuloko, futhi ukuthi usindakusho ukuthi lokho sekuyilayisensi yokuthi wena ufuna udla izono, ngoba baningi balobe bangumsindo la bebasindisiwe kodwa bahamba inyanga ebusuku babuya nama-miracles kaSathane bagcoba abantu ngamafutha ezilwane. So akufanele la silokhu sishumayela ivangeli lokuncengana, mhlambe ube ngathi mhlambe khona into ethile esiyihola kuphela kwenyanga ngenxa yokuthi sishumayela ivangeli elingekho pure. So in these days kuyiqiniso ukuthi sishomene, abazalwane bashomene bashumayela ukuba abantu babone sengathi kuyashunyayelwa kanti bayayidlalela. Ningabi into esingazenza bazalwane ukuthi sifuna ukuvela ngazo, but ivangeli akuyona iplatform yama-celebrity, akuyona iplatform yabantu abafuna ukuthi badume baziwe, akuyona. Ningabi indawo esingaduma kuzona, ama-soap akhona, music ikhona le uceleni eseceleni, not even le gospel, ngoba even igospel akuyona yokuthi uqhame but usukushumayela lapha. Okukhulu kakhulu igist yayo yonke into egospel ukushumayela izwi likaNkulunkulu ukuthi lande lizwakale. So ke ngalesi sikhathi ke efisa ukuba kusho ukuthi ivangeli siyadinga ukuthi silihlanze thina. Uyazi ukuthi njengoba ngikhuluma lamazwi abaningi abantu vele sibe nawo poison wokuthi insindiso isithathwa njenge game nje nanjengenganekwane ngoba bahlulwa i-obedience, simple thing, obedience. uNkulunkulu akasuki kumuntu ongayihluphi oyihluphayo ngayo, akasuki uNkulunkulu kumuntu oyihluphayo ngayo. Yabo once wayihlupha umuntu ohlezi umfuna ngenhliziyo yakhe yonke epheleleyo, uNkulunkulu uzohlala naye kuwena. So lento yokuthi kuze kulandwa ama-false miracles alandwa azofaka emasontweni itshengisa ngokusobala ukuthi vele kwasekuqaleni zazivele singakhona. Ngoba lento yokukholwa isho ukuthi fanele ngibe nokwesaba, noma sengiwenza amanyala fanele kube khona uvalo olungikhuza ukuthi hayi bo uyayibona nto wenzana. Uyabona lento yokwesaba ithini? Ithi akufanele mangingena ethaveni umzimba wami ungathuthumeli. Angithi mangingena ethaveni kube khona into ethi kodwa wenzani la? Usheshe nje uphume ungapheli ngisho 10 minutes ungaphakathi because usuke usendaweni e-wrong. So it's one and the same thing. Uma ibandla lifuna ukublind abantu ngama-false miracles, lokho kusho ukuthi ukwesaba uNkulunkulu sekuphelile kithi. Ingakho kumbhalo wezwi kaNkulunkulu uthi ngakho thengisisani isikhathi ngokuba izinsuku zimbi. Kulezi insuku ukushumayela kuthathwa njengento eyisport. Ya, ngibeka kahle mangisho kanje. Ithathwa njengesport. Ukuthi ngimemezile ngamameza, hawu bakhipha umnikelo kwamnandi kanje, hawu ngiyaziwa nje kade ngoba ngifonela abaningi bethi hayi bayizwile imessage yami. Baningi abantu abazofonelwa batshelwe ngemessage yabo ukuthi inkulu bebe bengahleli eqinisweni bese becabanga ukuthi ngalokho uNkulunkulu uzojabula ngakho. Uyabona malithizo kaNkulunkulu uJesu uqobo lwakhe uthi baningi abazofika bathi inkosi inkosi bagcine bangawuboni umbuso kaNkulunkulu. Uthi bazoze batha abanye, my God,
bazoze bathi abanye, asikhiphanga yini amadimoni ngegama lakhe? Athi uJesu, anginazi, hambani lapho kade nisebenzela khona. Isho ukuthi leyo nto, isho ukuthi uma uzama ukulekelela uNkulunkulu ngeyakho ingqondo nangoyakho imicabango yemisebenzi yezandla zakho, icraft yakho oyenzayo, ucabanga ukulekelela uNkulunkulu, uNkulunkulu akayifuni yonke leyo nto. Uma ekuphika ethi akakwazi, uzobe esho ngenxa yokuthi ubungaphethe yena yedwa. Ubuthi umphethe, ubuphethe neringi obawisa ngayo. Ubuthi umphethe ubufake namabhande okuyisa abantu. Ubuthi umphethe ubuhamba uhamba nayo yonke nje lento le eyimilingo. So uNkulunkulu akayidingi imilingo yethu ukuze ivangeli lime, but udinga ukuthi size kuyena sinjengalokhu asidala ukuze asinikeze lokhu kwakhe okunamandla. Right, siyabonga kakhulu. Sicela ukudlula sidlulele encwadini yesibili amahubo 23, amahubo 23. Siyabonga kakhulu. Athi uJehova ngumalusi wami, angiyukweswela. Uyangilalisa emadlelo aluhlaza, uyangiyisa ngasemanzini okuphumula, ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethuzi lokufa, angesaba okubi ngokuba wena unami. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Coba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyachicima. Impela ukuhle nomusa kuyangilandela. Mhla wonke ukuphila kwami ngiyawuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Amen. UJehova ungumalusi wami. Bazalwane, iqiniso eligcwele lithi asikwazi ukwaluswa singaphumile ezintweni uNkulunkulu amelene nazo. Uma uthi uJehova umalusi, usuke usho ngento eqale lapha ekuqaleni ukuthi uqale waphuma ezintweni zengqondo yakho, waphuma ezintweni zomndeni wakho, waphuma ezintweni zezwe ozalwa kulona, waphuma ngisho ezintweni zomndeni kababa wakho, waphuma kuzona. Ngoba khona iziqalekiso ezitholakala ngenxa yokuthi ungezwa ekutheni makuthiwa phuma ezintweni zikababa wakho, wena uthi uzohlala ngenkani. Khona iziqalekiso nje ezispecialize ngalokho ukuthi uma ungezwa uzothola isiqalekiso sokuthi awuzwa. So-ke malithi uJehova umalusi, ngamanye amazwi akakwazi uNkulunkulu ukuba umalusi wakho ungaphumanga ezintweni zakini, ungaphumanga ezintweni zasendlini kababa wakho, ungaphumanga ezintweni zehlobo zakho, ungaphumanga ezintweni zezwe ozalwa kulona, ungaphumanga ngisho ezintweni eziyimikhuba yakho osuyijwayele. Akakwazi ukwelusa. Umuntu oluswa uNkulunkulu akusho yena, abantu bayibonela nje ukuthi hayi lo uluswa uNkulunkulu. Nanoma yini ayenzayo uqala confirm. Kufana lama invitation ahlezi enziwa abazalwane noma enziwa abantu. Kuthiwe siyakumema, socela ukuthi sibe nawe ngelanga elithile. Umuntu oluswa uNkulunkulu akaveli nje athathe icathulo agqoke ibhashi lakhe athi uyahamba yalapho. But uqala abuze uNkulunkulu. Yayile my Jesus. Lento yokuluswa akuyona into esizenzela yona. Uyabona umuntu olusiwe akakholelwa kakhulu kuyena, but ukholelwa kulo omlusile. And uzwe instruction yakhe. So malithi izwi lenkosi uJehova umalusi wami, ngaye angiyukweswela. Okusho ukuthi uma ngempela engelusa omdala wensuku, seyifikile invitation bathiwa woza, bese uyaguqa ngedolo